Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bakhulile laba, bakhulile laba, bakhulile laba. Bana how many years? Uhlosi yebo. Minele yebo. Uvuyo yebo. Bana how many years? 100. Nina 2080. Nina 2080. Una 2080. Una 2080. Uhlosi sibiloyo. Siza kuminenhle lukhele. How old are you? Nina 50 years old. Una 15 years old. Una 15 years old. Una 15 years old. Uminenhle lukhele loyo siza kuvuyo. Juja kuJunior lukhele. How old are you? Una 12 years old. Una 12 years old. Una 12 years old. Hip hip hooray! Hip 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 hooray! Ubani okwazi Now is the time. Cut the cake. Sing the cake. bambeni noyitrain. Shota uzoshutha. Shota uzoshutha. Shaya amavidiyo la thina kushoda uzoshutha. Yastop yoko siqale phansi. Yipi bule. Bule. I just want to smile abantu besike cake. Yipi. Hawu niyabasaba nibangcolisi. Anibangcolisi. Hayi. Kulungile siyabonga. Asisebenza phansi basikele basiphakele. Na masinike tatana. Basikela nje bahle. Hawu. Thathela ipinki le ntombazane. Yebo. Ehlaza labafana. Umuzi sebobepha unembesa. Senza ngixolela nje unihambela phambili. Nebizithe sekumele ngabe sekumathisi. Nedress elilindele ukuthi Video yasese. lithole le. Yini khathekile space. La ifakte. Ash. Sawumbela. Yebo. Hayi, siyabonga. Esibonga abakhulayo. Ngiyabuya nje manje. Kodwa le video konje Nethi cake idliwe. Ikhekhe njalo kudliwe into encane nje ukuthi nethi
Kube mnandi inhliziyo. Ipapa nalo sengiliphakile lapha. Okay. Let's